Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Owezemfundo uyayiphendulela ngeyibhekiswe kuye. Abangcwabi basebhekene nezinselelo eziningi. Kanti intombi kwelokugwaza ibulale isoka. Sanemukelene nabakambombo omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV sifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi ungqongqoshe uSipho Hlomuku sembhalelo undunankulu kulesi sifundazwe Thamsanqa Ntuli echaza ngeinsolo zenkohlakalo anokwa ngazo. uHlomuku usolwa ngokuyihlomulisa yena kanye nasondelene nabongo kwepolitiki kwithende yokuphakela ukudla abafundi ezikoleni zakulesi sifundazwe. Lo mnyango uthi ungqongqoshe nondunankulu abane kwithuba lokuxoxa lolu daba. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal singaqinisekisa ukuthi nebala undunankulu umbhalelile uMEC njengoba ayithembisile ukuthi uzombhalela ukuze achaze ngezinsolo eziraiswayo emphakathini noma in the public ngenkohlakalo kule tender ye school nutrition esibhizi ngayo. Nebala uMEC mphendulile. uMahlambi uthi ukuphakelwa kwezingane esikoleni kusahamba kahle futhi ngeke kuphazamiseke. Uthi abantu uzomele baqonde ukuthi inkontileka ekhona izophela ngoMarch wangonyaka ozayo bese kuthi le entsha isuse umsindo ka2 billion amarandi iqale ngoApril wangonyaka ozayo. uMahlambi uthi njengomnyango balandele zonke izigaba zokukhangisa lethenda uthi lesi bese kuyisigaba sokugcina. Manje siku stage la si advertise khona publicly ukuthi nazi izinhloso esinazo zokuthi si-award. Le stage lesivumela abantu ukuthi uma kukhona abafuna ukuraise bagraise. Umnyango akusi mangazi kakhulu izinto erizwa abantu. Sinale ifaith ku i-Department of Treasury ukuthi inayo izindlela zokuthi ama-issues afana nalawa umeraiswa kule stage samanje of intention to awards ukuthi zinganyelwa kanjani. OWDA yeshamthetho uthi sebebhalele ungqongqoshe omnyango wezezimali uFrancois Rogers ukuthi aphenye kabanzi ngalezi insolo. Njenge-Democratic Alliance sesibhalele ungqongqoshe wezemali sabika ukuthi sikhathazekile wasiphendula ungqongqoshe wathi kuzoba nophenyo elizobhekisisa ukuthi ubufakazi lobo esibuthumele kuyena kuyabambeka yini and insolo lezi esibhekane nokuthi ungqongqoshe njengoba esoleka kulesigameko zizohamba kanjani. Mase boyela kuthina ke naleyo report ungqongqoshe so bese sikwazi thina njenge-Democratic Alliance ukuthi sibone ukuthi senze njani ke ngalento aseyithulile. Amaqembu ezepolitiki ephawula ngalezi insolo iMK Party esakasuka esikhundleni ungqongqoshe Sipho Hlomuka, iIFP Youth Brigade esingokwayo isebona undunankulu elisingethe kahle lolu daba, kanti iEFF ithatha izinyathelo zomthetho isiphathimandla esithintekayo kulezi insolo. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Siseningi inselelo ezisabhekene nomkhakha wezongcwaba kuleleke kufaka phakathi kweselo uxhaso imigomo ababekele yona kanye nokunye okuningi. Lokhu kudalula umengameli wenhlangano yabangcwabi kuleli South African Funeral Practitioners Association uNomfundo Mcoyizondo eThekwini. Kuphonsela inselelo imbokodo ukuba ingashalazeli umkhakha wezokungcwaba njengoba beshoda kakhulu kuwo. Lokho kudalulwe umengameli weSAFPA nalapho eveze ukuthi ke usemkhulu umqanso abahlalele ukuphucula lo mkhakha. Inkinga ebhekene nabangcwabi kakhulu nje bade sengibalile ifunding nje njengalo lonke business we need funding. COVID came especially KZN yashaya abangcwabi, kwafika ilooting, kwafika ama-floods. Akaza abanye ba recover kahle. Funding is key so that wonke lama challenges ebesinawo ezoncipha. And more than anything esiyidingayo siyadinga ukusebenzisana no government. Siyadinga ukuthi ugovernment as industry experts whatever they do basilethe basondeze basebenze nathi. Bangasakhela imithetho singabanga iphathi yokuthi leyo mthetho yenziwe because it's critical. You can't just create imithetho to regulate us when ungazi ukuthi kusebenza kanjani. We are asking ukuthi bring us in, sebenzisana nathi ukuze nathi sibe ne-input as industry experts. Nokushoda ke nje kwabantu besifazane in the industry
Department of Labour, how they regulate us in terms of hours of work and all of that. Kuningi kusafanele sikwenze. Umsebenzi usemkhulu, but we are ready. Lenhlangano ibibuthene eThekwini lapho bekubungazwa khona ukuqopheka komlando kwazise eminyakeni engama-26 yasungulwa kungokuqala ukuba kuqokwe umengameli wesifazane futhi odabuka KwaZulu-Natal. Abangcwabi bathi ke bafuna ubuholi obusha bulethe ubumbano phakathi kwezinhlaka ezahlukene emkhakheni. One of the reasons we are here is for you guys to see our leaders, to acknowledge our leaders, because more especially in Eastern Cape and KZN, there are crises. You name them. It could be flood crisis. It could be whatever crisis that we have. You must know these leaders and work with them. We are tired of these monopoly capital businesses. Ijoko seliphezu kwakho ke manje ukuthi when you think of the industry, you must not think about members of SAFPA only, but think about the entire funeral industry. We need unity and we need it now. Likhuphuke kakhulu izinga lemngcwabo kuleli. Lokho ke kubonakala ngemngcwabo esingathwayo esimanje manje. Yize kunjalo umCoyizondo uthi umphakathi usadinga ukufundiswa ngeinhlobo ezahlukene zokungcwaba njengoba ke izindawo zokungcwaba ziya ngokushoda. There are areas with challenges of burial space. One, we need to teach umphakathi wethu ukuthi there are more ways of burying people. It can't just be putting them down the grave. There's aquamation, there's cremation, there's many other ways, there's mausoleums. There are other things we need to introduce, but umphakathi wethu sadinga ukufundiswa. Ushintshe nje mindset, shintshe culture, zonke izinto esizenza ngenjwayelo sizenze differently. So lokho sizokwenza, and also ke look at ukusebenzisana namakhosi kanye nomasipala to ukuthola indawo la abantu bezokwazi ukuthi bangcwabe khona, because siyazi abanye bakudinga ukungcwaba on the ground, but definitely we will be looking into that. Kunxonxwa nentsha ikakhulukazi leyo eneziqu kepha ke engasebenzi ukuba ibuke izindlela engalekelela ngayo kulomkhakha ukunciphisa isibalo sabangasebenzi kuleli. Endabeni ze-One KZN TV kubi kuntombi khona Mvubo ngiseThekwini. Umphakathi wasemaplazini ngaseCopsville eMgungundlovu KwaZulu-Natal uthi ukubulawa kwabantu endaweni into esejwayelekile ayisabathusi nakancane. Basho kanjena ke kulandela isigameko sosilisa okusola ukuthi uGwaziwa wabulawa ngowesifazana abekade esebudlalwaneni naye. Kanti kumngane kamufi futhi isigameko senzeke endlini yakhe, kanti uthi uzama ikhawe iningana ukubakhuza kepha kwabanhlangazi muka nomoya. Uthi awusathuki kakhulu uma kuqhuma izibhamu okanye kubulawa abantu. Umphakathi wasemaplazini ngaseCopsville laba basho kanje ngemumva kokugwazwa kubulawe owesilisa okusolwa ukuthi ubulawe ngumuntu obeyisinqandamathe sakhe. Ngithi ngangilele ebusuku ngamathi ikhathi kwako 12 so ngezwa untombazana usiliye engqonqoza ngamzibo kokuqala ngithe umuzwa kwesibili waphindwa ngqonqoza so ngangathanda ukuvula kodwa kwaphoqeka ukuthi ngivule so ngoba ngifuna ukuthi ufuna ngokwathi into serious so ngithe mangivula wangena wangichazela ukuthi baxabana noZuma uZuma yamshaya. Okay, ngase ngibuza ukuthi balaphi wathi bangali kaMazuma kubo kaShisa. So wayesethi ngamnikeza ifoni ufuna ukufonela amaphoyisa. So ngingathi ngithatha ifoni ngisathi ngizoyivula ifoni ngoba ngiyivalile. Awuphela ngahlamba 3 minutes wangena uZuma. Umaphumulo uthi umufi nguyena wakhipha umbese kuqala. Wahlala phansi uZuma. Ngathi mina kwenze njani uZuma? Wathi yena baxabana nalona. Ngathi mina ngoba wena kufanele ngabe sendlini yakho noma usemsebenzini. Wathi kwenzeke iphuthwa ngayo emsebenzini. So wayesevula ijacket uZuma. Ngenkathi evula ijacket uZuma intombazane yayimile. So naye wasukuma wama. Ngenkathi evula ijacket wakhipha ummese. Intombazane yasathi ummese osetafuleni endlini yami omncane nje. So babhudisana ngathi ngiyabakhuza basithela ngemva kwesicapha. So wangaphansi wesifazane wangaphezulu wesilisa. So ngabakhuze yekeni lento wavuka wesilisa. Ngenkathi evuka wasekuwukuwa kwakhe ukuthi wayeselimele ngaleso sikhathi. So yaphuma intombazane yahamba yaya ngale kaMazuma
Futhi yafika yalibika udaba ngoba ngabona sekugcwele abantu nami ngisathi ngizama ukufonela amaphoyisa. Uthi umufi washonela endaweni yesigameko kanti umsolwa walimala. Ngiyayikhale ngokuthi limele esandleni yayishawe uyena ngedonke beer ensukwini kangazi noma ngomgqibelo noma ngolesihlanu. Lesigameko asisabathusi kakhulu abantu bendawo. Sekuyinto eyenzekayo futhi ke kuyinto ethusayo ngoba sekukwapha omunye umfowethu khona la ngaphakathi ebulawa abanye abafowethu uZondo wale ko Greater. Kwaphinda futhi kwalimala enye intombazane yashona nayo bekwazana nentombazane khona la ngaphakathi. So lesi sigameko nje sekuyigameko ezenzekayo kodwa ke ziyathusa kona kodwa ke kuhamba kujwayeleke ngoba konke kunesikhathi sakho. Lo mphakathi usola uphuzo oludakayo kulezi zigameko. Sesinalokho kwesaba kakhulu ukuthi mekuzofika uLesihlanu kakhulukazi lamathavela asuke evuliwe 24 hours. Siyalemala kakhulu sabahlali ngoba kugcina abantu sebelimazana. Imbiko yamaphoyisa eqinisekisile ukuboshwa kwamsolwa ezindabeni zone KZN TV nguAyanda Dube ngisemaplazini ngaseCopsville. Iqembu leDemocratic Alliance DA esifundeni kikhincetshwa enyakatho KwaZulu Natal lelahlola ke isimo somgwaqo R102 ngasempangeni enyakatho yasesifundazwe. Uhlalwa leli iqembu kulesi sifunda uChristo Bota uthi sesisidi isikhathi lomgwaqo ngeke simene esihle futhi ke nomnyango wezokuthutha KwaZulu Natal uyehluleka ukulungisa. Lona umgwaqo R102 uma usuka empangeni ubheke eDlangezwe uqhubekela phambili lapha ke iqembu leDA kwisifunda ekhengicetshwayo lihlola ke isimo salomgwaqo ngemuva kwesikhalazo eziningi zomphakathi waseFelixton ukhala ngalomgwaqo nemgodi nokubabeka ke ingcupheni yezingozi zomgwaqo. We are answering a plight from the community which includes the Homeowners Association of Felixton, the pupils, the school and other stakeholders about the condition of this road, which not only puts people's life at risk, but it also causes immense damage to vehicles. Now, if you travel on this road, you will see what we mean. And we had a very interesting experience this morning, or this afternoon, when we started our media briefing in Mpangeni. All of a sudden, a truck appears from the pothole fixing department from the Department of Transport in KZN. And we approached it and asked what is going on. Why do they put sand in the potholes? And they said it's a budget thing. Sesisideke isikhathi lomgwaqo ungekho esimeni esihle umnyango wezokuthutha usubikelwe kaningi ngalolu daba kodwa ke uyehluleka ukulungisa lomgwaqo ungeminyaka emigaqo esetshenziswa kakhulu abantwana bayezikoleni uthisha izisebenzi nomphakathi nje ngokwahlukana. Ngikunike nje sibonile mina ngangifunda eqhakaza ngihlala eMpangeni. I was traveling on this road. The condition yawo has been deteriorating. I finished matric 10-12 years ago. Kodwa namanje umgwaqo sanje. So uvuka ekseni esikoleni and then you are stuck in traffic ngoba sekune accident. Ibhasi limina lokwazi ukufika esikoleni ngesikhathi. So that also impacts ingane ehamba kulo mgwaqo lo. There are a lot of school kids ingane ifunda go high ama primary akhona ayicommutayo. They have an impact. Nabantu nje abasebenzayo ukulungisa ithaya akuyona imali encane. So yonke lo impact leyo iaccount. Ubota uthi bavumelelene nabanikazi bemisi baseFelixton kanye nezikole ezikulendawo ukuthi bazosayina ipetition abazoyidlulisela kuNgqongqoshe wezokuthutha KwaZulu Natal uma benganeliseki ngezipendulo bazodlulela kuNgqongqoshe wezokuthutha kuze lonke. Lezi izindaba ze1 KZN TV nginguSamukeliswe Nqulunga ngiseFelixton eMpangeni. Asithi ishelele itolo nenebesilo siyabuya nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owezemfundo uyayiphendulela ngeyibhekiswe kuye. Abangcwabe basebhekene nezinselelo eziningi. Kanti intombi kwelokugwaza ibulale isoka. Umasipala wesifunda amajuba enhla nelikaMthani ubungaza inyanga yabesilisa ngokuhlanganyela nabesilisa abagcina kwesikhungweni sokulungisa kabusha izimilo zabo endaweni yaseMadadeni enhla nelesifundazwe. Lo masipala uthi kubalekile kuba bephinde besondelane nalabo ukuze befundisane ngeindlela zokuziphatha nezakha umuntu wesilisa. Iphini likaMeya wesifunda amajuba lithi kubalekile ukuba kube khona izigcawu lapho bezokhulisana khona
sibe nema platforms la sikhuluma khona nabantu besilisa siyazi ukuthi bakhona abangalitholi ithuba lokukhuliswa ubaba kuyadingeka ukuthi kube nama platforms afana nalawa la sizokwazi ukudodisana khona sifundise nengane encane ukuthi uyini ebalekile kuba ekubeni umuntu wesilisa kodwa ke nje ukubaleka kwaleli suku mhlamba ke ngithi nje siyababonga nabahleli ukuthi bas involve nathi njengomkhandla njengoba sikhona sihlalele kona ukuthi sikwazi ukuthi silekelele la singalekelela khona mhlamba ke ngikuveze futhi ukuthi ngila ngokuthunywa umeya uqhube ngokuthi kufanele nabantu besifazane bedlala indima ekuhlonipheni abantu besilisa ngoba eyokuqala ekufanele sifundlulisele kubantu besilisa ukumukela ukuthi umuntu wesifazane mayithi akasakufuni umukele bese sindlulisela nakubantu besifazane ukuthi akamniki ithuba ngoba umuntu wesilisa uyadinga ukuthi mayithola leligama ahile angathi uma nihlukane namhlanje kusasa sekufica nomuntu emehlo engqondweni yaleyo muntu uzoyitshela ukuthi ubuye khona vele lo kwandisa ukuthukuthela so mhlambe abantu besifazana ngidlulisele kuba ukuthi ngisho ngathi ufuna ukuhlukana nami kodwa akakuniki ithuba lokumukela khona manjalo uphinde waphawula odabeni lezidakamizwa olukhungethe intsha kanye nabesilisa bakuleli angifisi ukukhuluma kakhulu lapho ngoba sesinesizwe esisha manje samaphara akhandwa yidakamizwa kodwa konke kuyini imfundiso ekufuneka isuke ekhaya njengoba ngishilo ngathi ingane eziningi zabafana seyikhuliswa abantu besifazane osekulula ukuthi ithole imali kumama yenze lokho ekwenzayo so ngiyafisa ukuthi nalo lesiyayidinga icazo ukukhuluma ukuthi ukuze izingane ifike la kusukephi kube kuthobe kadladla izindabeni ze1KZN TV ngisemadadeni kube izinyembezi zenjabulo emndeneni emibili wakwaShabangu nowakambatha ngathi unikelelwa ngezindlu njengoba beyihlala ke indleni zodaka ezingawa noma ngabe yinini endaweni yaseDumbe enhlanele kaMthaniya umkhulu uFoshela Mbatho ngeminyaka ngama-75 wasendaweni yakabhukuta kwathi9 khona eDumbe uthi ubeselala empethu seyili ngenxa yemvula ebingena endlini umelele izinyembezi zigcwale amehlo kwemindeni wakwaShabangu nowakwambatha ngesikhathi somlomo omkhandlu waseDumbe ukhansela Duduzile Nhlengethwa ezobanikelela ngezindlu lemndeni yombili ingaphansi kwaWard 9 nokuyiwadi ephethwe uSomlomo omunye umndeni uselindelani omunye kwaBhukuta uSomlomo uyachaza ngakufica kanjalo nakuthola ukuze akwazi ukusiza lemndeni yombili emangifika ingashaqeka ngokubona ukuthi izingane zihleli phandle ikhukhula eziba hlukumezile kakhulu kunethe yonke into zimanzi izinto endlini bamenje ngenyawo ayikho ngisho indawo yokuhlala ngase ngithinteka ke emoyeni ukuthi ayi kulesi simo ngoba ngabe sengibuza ukuthi abazali baphi ngase ngiyathola ukuthi ayi abazali beyindlula eminyakeni eminingi endlule bobabili engozini yemoto zasala izingane zodwa ngithema sengibuzisisa ukuthi khona usiza abalithola njengoba beyindlule engozini yemoto zathi izingane zazizazi sencane kakhulu azazi lutho esithema sixoxa nazo kwavela ukuthi namapasi njengoba benawo nje ngabanye babantu engangibahlunzile ewadini abasizakalayo ngabathatha ngabase Friday bawathola ke amapasi nokuba banawo besizwa uantu wabo omunye womakhelwane womndeni ohlomule ngendlu evela kuSomlomo nobuhlala uyishagalombili endlini eyodwa ubonge kakhulu uSomlomo ngakwenzile ukulula isandla akhele lomndeni njoba buhlala ngaphansi kwesimo esingesihle imo singekho sihle la ngithengela inanga ngifika ngafica abantwana behlezi bevaleleke kwenye indlu kunomoya omangalisayo
wawungazothi bahlezi phandle ayikho into ayikhombisa ukuthi bahlezi endlini wawungathi nje bahlezi phandle kugcwele intuli endlini kwangiphatha kabi kodwa nami amandla ngingenawo ngazama ukukhuluma nomama DJ ukuthi akukho yena angangilekelela ngakho kuthe emva kweimvula zakulonyaka ngathi mina ngicela keze akazobona isimo sala ekhaya amanzi babehlezi phezulu kwamanzi amanzi ephuma phakathi endlini kodwa bathi bahlezi endlini ngathi ngakhuluma no sis DJ ngathi akakeze azobona ukuthi ngempela yini ebizwa ngekhaya uma abantu behlezi kanje hayi nangempela umama DJ wakuthathela phezulu ngimbonga nje kakhulu ukuthi umama olalelayo uma sicela usizo uyasizwa njengabantwana bakhe ngibonga kakhulu ukuthi sekukhona umehluko ukuthi noma ngabe kufika imvula sebengakwazi ukupitshana kule yandlu bampintshane bonke baphephe banganethi bangawushwa umoya nje sebephephile kakhulu siyabonga kakhulu mama DJ ngokulalela omunye obahlomule ngendlu uFoshela Mbatha oneminyaka ama75 75 ubudala ohlala ngaphansi kwa Ward 9 kwaBhukuda naye uveza ukuthi ubeselala emanzini ngendlela indlu yakhe ebinetha ngakhona nobekudala ukuthi alale ezimboze ngoseyili ukuze angagcini esenethwa ihlale ebini ungakhululekile inetha manje ngikhululekile ngijabule kakhulu mama ungikhiphe ebuzimeni umama engifice ngilelo dakeni nginetha waletha iseyili kwafana nje ukuthi kumuwa nomoya imvula yanginetha kodwa manje ibalance ngiyazizwa manje khulekile nempilo mhlambe izoba ngcono kakhulu manje ngoba sengibona ukuthi ayikho ngizokufa phela wakufana uthings estalini ukhansela uNhlengethwa uveza ukuthi usebenzisa imali yakhe elinganiselwa ku50,000 wamarandi ukwakha lezindlu zombili ukuze akwazi ukusiza lemindeni ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eDumbe asiphinde sithi ishelele idolo nenebeselo siyabuya nezinye izindaba Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla Owezemfundo uyayiphendulela ngeyibhekiswe kuye abangcwabi basebhekene nezinselelo eziningi kanti intombi kwelokugwaza ibulale isoka ake sibheke engosini yezomnotho iranda kuleli ngu17.74 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu23.82 kupondo yaseBrithani libe ngu20.83 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide ngu$3,342.91 ounce kuthi intengo yolongahluziwe yona ube ngu$68.44 umphongolo ake sibheke engosini yezemidlalo Ngqongqoshe wezemidlalo amaciko namasiko kwaZulu Natal umuntu omuhle Khawula uthi basebenzisana nomnyango wezemfundo ukuqinisekisa ukuthi ezemidlalo zibuyela ngokugcwele ezikoleni. Ungqongqoshe uKhawula usho kanjalo ngesikhathi edlulisela ngemijezi yebhola nezinto zokudlala ezikoleni ezingaphezulu kwama40 ngaphansi kwesifunda iKingcetshwayo. Umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni kwaZulu Natal uthi ukubeka keqhulwini ukuthuthukisa ezemidlalo ikakhulu kwezikoleni. Umnyango wethu unesivumelwano nomnyango wezemfundo kuzwelonke naseyifundazweni ukuthi sinomcimbi esibiza ukuthi odlala Thursday la siqhuquzela khona ukuthi ezikoleni yonke into eSport Arts and Culture iyenziwa on Thursdays ezikoleni. Sibeke sesicela nezikole ke sibe u48 ezizonke besizozinikeza namhlanje okuyizinto zokudlala imidlalo ehlukene okwesoka ama-kit netball okudlala o-chess neminye imidlalo enhlobonhlobo senzele ukuthi sithi siqhuquzela ukuthi kuyadlalwa ezikoleni kwenziwa odrama ezikoleni nezinye izinto ezithinta iart kodwa ke futhi nesupport ye-equipment bayithola umengameli wohlaka lwezemidlalo esifundazweni kwaZulu Natal KZN Sport Confederation uThami Mchunu uthi lolu xhaso lwezinsiza zezemidlalo luzohamba ibanga elide ukuqhuquzela abafundi kwezemidlalo ezikoleni ikakhulu ke lezo ezisemakhaya. Izikole eziningi zaseKingcetshwayo zisemaphandleni zisemakhaya ziyantula ukuthenga nje ijezi elilodwa it's a mountain to climb but bawubuka ipheke engaka akasizanga ukugabhisa kodwa usizalile so ke sikholwa ukuthi development izohamba kahle izingane zingazenyezi because ziba nokungcenyeza abanye abadlali bebona abanye begqoke kahle bona bengagqokile kahle. Izikole zithi kumnyango ukwenza lokhu ngoba ke ukuqonda kangcono ukubamba iqhaza
elibanjwa kwezemidlalo esikoleni kubafundi. Azile ukuqala singenazi insiza ukuthi abantwana badlale ngoba kubalekile kakhulu ukuthi abantwana banikezwe bakhonjiswe indlela yokuthi imidlalo ibalekile empilweni. Umntwana ongadlali naseklasini uba nenkinga akakwazi ukuphumelela kahle. Ingakho ke sithi sibonga kakhulu ngalolu sizo lisenzelwe Sports Arts and Culture. Izinkakha kwezemidlalo ebholeni lezinyawo zicobelelwe ngolwazi abafundi kwezemidlalo zibe seyinxusa kumnyango ukuba ke wakhe uhlelo oluqondile ozosetshenziswa esikoleni ukuqeqesha abafundi kwezemidlalo. Isifiso sami sokuthi kungabi into ka once off. Akube nje besicreatele nje izinto ekanje ama platform ukwazi kuwe engadeni sisakale noma phela zingeke iphumelele zonke ngento eyi-1. I-talent sizama ngayo ke indlela njengoba nje Sports Arts and Culture mabe ngahlanganisa zonke lezo zinto lezo. Engikufisayo ukuthi ungayekeleli kungabi yinto ephela namhlanje mhlambe bangase kube into ezoqhubeka ezokwazi ukuthi nazi ingane zikhule from kuyona because angikho ngizothi angikho kahle hle ngento ya once off ngoba ifootball idinga isikhathi ngendlela ingane ne-age ezikuyo so zizodinga isikhathi ukuthi ziqeqeshwe ukuze zikwazi ukuthi zifikelele emazingeni aphezulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMpangeni. Ake sibheke nasesimo sezulu esikalendeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.